Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Nizothi sithanda ukukhuluma. Uyazi umuntu mangabe eqamba amanga kuyaye kuvele kuzicacele nje ukuthi kuqamba amanga. Asikho ke lapho. Ekugcineni nizothi sifake inhlabathi ophuthweni ke lo munye umuntu ehla. Lapha ya ku YouTube kunengoma ke noma kuneqembu elibizwa Ezeveleta. Ezeveleta osihloko sengoma sithi ke Dilika Ntaba. Lezi ke ziholo ke imfezi emnyama mfowethu Khumalo. Lapha yana ke osikubonakala kakhulu ukuthi ke le ngoma ke sinama views amaningi osukini kolulodwa nje. Isinama views athi ke waba 700,000 okungaziwa ke nokuthi yafelaphi. Phela njengoba ngisho ukuthi uma ngabe nje kuhubhuza kuhubhu lika Bhejane uvela usheshe ubanje nje ukuthi kamanga lawa ke owakhulumayo. Sifaka ke izibuko sifakela ke yona ke le ngoma. Le ngoma osekunothisiwe noma osekunakisisiwe ukuthi ke bathe mangabe ke befaka lezi ingoma kulona ke leli iqembu lezi ingoma ke zaleli iqembu base ke bawavala wonke ama comments. Bawavala nje ngenhloso yokuthi ke bafimbela ukuthi ke bengathukwa ngabantu ngoba phela kuyaye kwenze kube khona ke ondlovu kayiphikizwa nosikhwili phambana ke nobhoko. Kodwa kumangaza kakhulu ukuthi lapha ku YouTube uma ngabe ke ingoma yenza kahle njengoba ke lena bethi kuyenza kahle osukini kolulodwa ibhekwe imillion. Ufuna ngabe ke sinenombolo ukuthi ikunombolo bani kuma trending songs. Lapha ku YouTube uyawuthathwe ukeliswe ukuthi kunombolo bani kuma trending songs. Singahamba siyokubhekela sikutshela ukuthi kuma trending songs le ngoma ayikho. Sidalo futhi ayibona nangokhalo. Akwaziwa ke noma ke mhlawumbe sekuyileyo ndlela yeni ngoba kwaduma ukuthi phela kubuye kukhokho ukuze kukhuleke lento ebizwa ngama views noma kukhuleke lento ebizwa ngokuthi ke isibalo sokubukelwa ke kwawo ke nje kwazo ke lezi ingoma lapha ku YouTube. Siyacela ke nokho ukuthi ke bahambe bozivulela ama comments sizokwazi ukuthi ke sicomment ngendlela okuyiyona yona. Asazi noma mhlambe bebona ukuthi kuzoba ne comment eyodwa yini kodwa bese kuthiwa ke ingoma isibuye ngabantu abaphikelele kwi-million. Yebo, umvelasi ukubuse khona kukhona ngabe kuyakhuluma mayelana ke nale ngoma nama views ayo. Phela leyansiza kwamvelasi bingangqeni ukukhuluma nje ngeqiniso ilifezo obala. Kuyamangaza ngempela lokho kwenzakalayo futhi akaze kuze kwenze ukuthi ingoma ethi ibhekwe imillion kodwa ingabonakali nangokhalo kuma trending songs. Ngisho ngoba ke kwesinye isikhathi kuvela abantu abanama 400,000 abanabo 300,000 abano 100,000. Lena ethi ayibe ne-million kunziwa yini ukuthi kingafeli. Imfezi emnyama mfowethu Khumalo ihambe ke yawushintsha ke igama emizwe Ezeveleta phela ineli ngahlala nje bese ishintsha igama ihlale nje ibhoreke iphinde ishintshe igama ihlale nje ibhoreke iphinde ishintshe igama ezokwazi ukukhipha ngaphansi kwalo ke leqembu. Akwazi ukuthi kahlahle lensizwa kahle ifuna ukuzibiza ngobani lapha ke emculweni. Kodwa ke lezi Ezeveleta ohloko sengoma sithi ke Dilika Ntaba ezinye izingoma ke okunakisekile kakhulu ukuthi ke zisha lapha ko 50 ko 40 ko 70 ayikho safike ku 100. Ngicabanga ukuthi ke lezo ngoma izona ngoma ke ezinama views angempela kodwa futhi nazo kukancane bekufanele ngabe ke zisha lapha ku 20 uma sezithi 70 zibhekelele ku 100 kodwa futhi still akekho umuntu osakhuluma ngalezo ngoma futhi akukho lapha ezidlalwa khona. Yenzeka kanjani into efana ke naleyo na Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.